Sekunjalo, umndeni wakwaGubane uyamema ukuba nizobungasa kanye nawo emcimbini womhlonyane kanye nomemulo kaMandela. Nomlondi omhlonyane uyoba ngumhla ka-26 Disemba ku-2023, bese umemulo uba ngumhla ka-28 Disemba 2023 ekhaya kwaMagubane enkuzini nasesitolo kwaButhelezi. Isikhathi somhlonyane uyoqala ngo-10:30 kanti umemulo uyoqala ngo-11 emini. Okwamabuthenga asidibane khona, siyathokoza ukuhlanganyela kanye nani. Sanibonani ihlobo nabangani, igama lami nguMlondi wamaGubane. Sanibonani zihlobo nabangani, igama nguLondeka ngwakaMagubane. Mama ngintombi ntobobo, ngicela ungibuke mama. Mama ngintombi ntobobo, ngicela ungihlole mama. Mama ngintombi ntobobo, ngicela ungibuke mama. Mama ngibuke, awungibuke, oh ngintombi ntombi na, ngicela ungihlole mama. Mama ngibuke, awungibuke, oh ngintombi ntombi na, ngicela ungihlole mama. Mama ngintombi ntobobo, ngicela ungihlole mama. Mama ngintombi ntobobo, ngicela ungibuke mama.